Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ukube kuthiwa umuntu besomethe igama ngezenzo zakhe besiyobiza umculi kaMaskandi ngokuthi umacala andile. Kubosa ngazi ukuthi kayanda amacala akaqongelela phezulu kwaloko wayengumculi noma ngumculi kaMaskandi. uDlubheke Khuzwayo ubuye futhi abe ngumntwana kaBaba uShobeni Khuzwayo. uDlubheke Khuzwayo bekade kufanele ukuthi avele enkantolo yaseNquthu nokuyila bekufanele azocela khona kwiBail. Akubanga kusenzeka ke lokho. Kwenzeka nje ngaleso sikhathi ke phela uDlubheke uboshelwe ngamacala awu4 okuthiwa kwasolakala ukuthi unesandla kuona. Kodwa ke emva kokuqonga kwezinkinga zalomfo Khuzwayo ke njeke lapha usekuvelile ukuthi sekunamanye amacala asetheka avela njeke phakathi phambilini. Lamacala kubonakala lawo kathekenzeka ngomhla ka1 January 2022 nokuyilapha avela ke khona kwelase Gauteng. Lamacala kuthiwa kusolwa ngokubulala njeke lapha kumfana kwaMajola. Emva kwalokho futhi njeke amaphoyisa aseGauteng atholeke igunya futhi okumbopha izinsolo zokudubula bulala umalume kuphinda Hadebe khona futhi eKatlehongwe laseGoli okuthiwa ke icala lenzeka ngomhla lulunye kuNovember 2024. Amacala kaUForce KZN okubulala amabili namabili kokuzama ukubulala ahlehleleke imhlazi u27 kuNovember 2025 kunika njeke lapha kumbuso kuyithuba lokuthi yini okufanele bayenze. uDlubheke Khuzwayo uselokhu kwetholoza ke esitokisini emva kwalamacala athwese wona nakuba kuthiwa kuyasukelwa kodwa ke sekuyolambula inkantolo nokuyiyona ke ezohamba ibheke ubufakazi obuzofela kulabo kabathi ke banobufakazi ekuthenini uDlubheke kunesandla edluleni ke emhlabeni kwalaba kabantu ababalwayo. Njengoba kuvelile nje ukuthi ke amaphoyisa aseGauteng iwona katheke cha ake nimlindise lo muntu angaqale katholeke iBail njengoba kukhona okuvelayo. Lokho kungaphoqeleka ukuphoqeleka ukuthi uDlubheke aqhubeke agqunywe ke esitokisini kuze kube namhlanje. Umfowethu Khuzwayo kulindeleke ukuthi ke akhiphe ke album kwezomculo njengoba kwayekade ke memezela eminyakeni edlule ukuthi kuyabeka phansi izintambo. Kusenjalo kubuye kwabuya washo wathi kuzokhipha ke album lena kabalandeli bakaMaskandi njengoba bekade bemcelile ukuthi ke makabuye okungenani kamanakhiphi EP noma ke album egcwele. Ubethembise ke album ukuthi kuzobuya ke nayo ayikhiphe anikeze kabalandeli ke bakaMaskandi umculo kokudala ke bawugcina kwazi sephela njengamanje ke sekuphela iminyaka umfowethu Khuzwayo njeke engabonakali ke endimeni ke yezomculo emva kokuthi ekade ekhale ngokuxhashazwa kwabaculi bakaMaskandi bexhashazwa ngabahleli ke bemcimbi njengoba kwayikhala ngokuthi ke biza kabanye bale kwamanye amagenre bekhokhele kwizimali ezishisiwe kodwa makufika lapha kwabakaMaskandi befika kwabakaMaskandi benikezwe kushintshi wathi ke nabo ke umculo lona ke bawukhanda ngemali enhle futhi ke eshisiwe ngakho ke yena njengomfowethu Khuzwayo wayengakaza kumele uxhashazwa ngabanye abafana.